Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asiqhubeke la khumbula ukuthi kwivideo yethu edlulile besikade sigcinela asigcinela ngesibalo sethu la sizama khona ukudlala nje ngama probability phecelezi ukuhlawumbisa sizama nje ukwenza ukuthi kube kwangempela sisebenzise inamba zangempela sizame futhi ukuzama nje ukusebenzisa izibonelo ezizwakala kangconywana khona besikhuluma ngomdlalo wethu lawa head no tails sikhuluma ngani ngesihlanu sethu sisiphonsa phezulu sizama ukubona ukuthi mangaka amathuba ukuthi ngingathola uheads saphinde sabona nokuthi eqaleni uma ukuthi ngiphonsa isihlanu sami phezulu ka7 ngangathola ama heads kuyacaca ukuthi ngithole ama tails ngoba phela mabili ama side akhona kuhlanu kuhleke awuthi ngibhalela noma sithi ukuqhubekela kusona for 5 ngifuna heads 6 no tail owodwa ngifuna ukubona ukuthi ngenzeka into enjengaleyo ukuthi ngidlale ngesihlanu sami ngithola head ka6 base ngithola utail kanye uyabona ukuthi ngibhala OH about 6 lapha about 6 OH bam ngase ngathola utail owodwa ukuthi akhona yena amathuba njengaloyo 128 khumbula naseqani besikade sivele siyivale la noma sikade sithe sikhuluma ngo 128 besikade sikhulume ngaloko sayivala lapho ngifuna ukuthi sike sibone ukuthi manje singadlulela kanjani kulo mbuzo uyabona ukuthi indaba yama probability isebenza kanjani isebenza nje kahle kamhlophe nje ngokuhlawumbisa nanokuthi nje sike sidlale sibheke ukuthi singahlawumbisa nani awuthi ngikubuza umbuzo ke la ngithi nankuphiwami ungathini kuthiwa ngiyadlala ngaso lesihlanu sami kuvene kungishubele ngalelo langa ngithole uhead owodwa uma sengithole loyo head owodwa kusho ukuthi mhlawumbe ngidlale kangaka noma uthi ngiba uthi ngithole ngifaka imininingwane ozosiza kakhulu ngithola uhead owodwa ngibe ngizamile ukuphonsa isihlanu sami emoyeni ka5 ngathola uhead owodwa okusho ukuthi kuyacicela ukuthi kusho ukuthi ngithole tail abawu4 bangabhaleka kanje TTTT H TTT HT TT HTT ATH TTT yabona akukhetha ukuthi lo head nguthole nini noma kanjani akukhethi kodwa kusalayo ukuhambayo ukuthi nginjani nguthole kanye akukhethi ukuthi nguthole ngoba yini noma kanjani okucacayo nje ukuthi nguthole kanye uheads wami lo adlulele ngithi exactly lapha exactly wami ngifuna ukusho ukucacisa ukuthi ngisho ngqo ngathola uheads nje ngqo owodwa ngibo ukuthi amathuba akhona lapho angabenzeke kanjani athi ngiqale ngisebenze ngaloko sinako ukuqala uT T T T H ngafana nakhona 1/32 konke kuyafana no1/32 ngoba konke uhalf abangaka abawu5 uhalf abangaka uhalf abawu5 ushuthi konke kuyafana nje kungaba ubani u32 1/32 hayi nje u32 oyimele ngaba u1/32 nsingibo akusabonakala kahle kodwa ikona engifuna ukusebenza ngako heads wethu lo beno 5/32 ngoba ku5 vele ngidlale ka5 noma ngiphonze isihlanu sami ka5 emoyeni ka5
ngibe no ngidlulele ngithi asikwazi ukuthi sithole, ngizama ukubhala la, asikwazi ukuthi mhlawumbe sithole ngqo ncamashi uhead owodwa. Kungenzeka kungabi iqiniso lokho, kungenzeka kube iqiniso. Yabona ke indaba nenkinga yokuhlawumbisa. Usuke usebenza nje ngokuhlawumbisa into usuke ubuka kwizinto ezenzeke kudala nokwenzeka manje. Kodwa usebenza ngani? Usebenza ngokuhlawumbisa. Kungenzeka ukuthi akunjalo. Singbo? Saba no 5/32. Bithi you know 1 uthi ngubeke la ngithi 1 base ngithi p ngibhale nomniningwane wami lo ukuthi exactly 1h okusho ukuthi ngithole uheads owodwa ngqo kade ngidlala kangaki ka5 ukubona ukuthi ngabe kuneqiniso lokho. But 32/32 minus 5/32 sitholelo 27/32 okusho ukuthini? Ngingaba namani? Ngaba nethuba okungakanani okuya ku27/32 njengethuba lami lokuthi uma ngithi ngiyadlala ngiphonse kanye ngingathanda ukungabi iqiniso kahle kahle lokho ukuthi amathuba engingaba nawo ngawu32. Thanda ungazwakali kahle lokho. Asithi ukubheka okunye nje. Yabona ungakhathazeki kakhulu ngokuthi imiphumela yethu iba njani. Wena thatha umqondo nanokuzijwayeza nje ukudlala ngale balo zethu ekhuluma ngani ngama probability. Asiqhubeke. Ngithi ngifuna ukubheka asithi ngino 80%. 80% wethu ngafana nani? Ngawubhala ngapha no 80% wethu ngithi b nangu 20%. Kuyacaca bangino 80% kusho ukuthi kusele 20%. Ngizothi 80% no 20% 1. Uthi mhlambe ngizama ukubhekana noma ngizama ukudlalana. 80% no 20% wethu. Yabona nje ukuthi utshelwe izisuku ukuthi kuloko esizokwenza kube isibonele ngathi maningi amathuba avulekile aloku esizama ukubheka la. Ngibhale la ngithi lo 80% wami waphi kusho ukuthi ngithi 1 minus p lapha ngezansi base ngiyadlulela ngithi up bengithi p ngase ngiyazi ukuthi kusabonakala kahle uma ngidubula ngihamba ngomugqa owodwa. Ngiyazi ukuthi sengicishe kwakuningi ngenze ukuthi kungaba khona okunye kungasabonakali kahle. 80% wethu lothi ngisusi ngufake lapha phezulu. Bake ngiloke ngikora ngishaya kuwo lo mugqa irow kuwo lo mugqa wodwa ngibonisa amathuba ami ayanyuka yini na angisondeza kuwo lo 80% kakhulu noma ngenza iphutha. Ngiba no 80% abathathu. Ngoba ngitimes la 80 ngenza iphutha. Inkulu inamba esitholayo. Ngizama ukuzofaka la 5 and 2 ngisho ngathi 51%, 51.2% ncase ngafunda ngendlela ekungayona wamathuba. Uyabona ukuthi
nawe usungazenzela nje izibonelo zokuzama ukubheka ukuthi unamathuba mangakanani ukuphumelela entweni ethize udlale nje.